Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthuse abaningi owesilisa wasendaweni yakanongoma wabulala umngani wakhe maqede wamlahla ehlathini enikeleka kubo kamngani wakhe eyochaza iqiniso ukuthi uyena owabulala umngani wakhe maqede wamlahla ehlathini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibula khona le video. Mangoqala isijoyina lelikhasi wamulekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza ithatheli ka YouTube. Uthuke wagelekeqela umndeni owesilisa wakanongoma uSiyanda Mthembu beneminyaka engu32 bese kuphele izinyanga ezimbili elahlekile ngesikhathi kufika umngani wakhe egijima enqunu ezochaza ukuthi uyena owabulala umngani wakhe maqede wayomlahla ehlathini eliseduze. Lo wesilisa ukhala ngokuthi umngani wakhe uyampokela uthi akahambe eyosho kubo ukuthi uyena owambulala makasheshe ngoba makungenjalo uzolokhu emhluphi. Ilungu lomndeni elikhulume nephephandaba iselezi la ngomgqibelo iqinisekisile ukuthi ibhungu lakwaNongoma lifike kubo lehayiza lisuka ematshaleni. Uthena manje sonke lapha ekhaya sisamangele kakhulu ngalesenzo salomfana wakangema ubekhala ngokuthi uSiyanda uyampokela. Uthiwa umndeni kaMufu busuzame konke okusemandleni ukuthola umkhondo kodwa kwaba inhlanga zimuka nomoya. Umfowabo kaMufu uthi ibhungu leli lifike labe selibathatha leyo bayalela la elabulala lamlahla khona umngani walo. Uthe ngempela sifice isidumbu sikamfowethu sidindelezile kabuhlungu ehlathini okuyikhona okubhlungu kakhulu ukuthi isidumbu sikamfowethu bese siqala nokonakala. Kanti ke uthi lento bisiphethe kabi kakhulu njengoba ke ebulawe umuntu obe umngani wakhe. Kuthiwa amalungu omndeni kambulale bazi ukuthi uyena owabulala umngani wakhe njengoba kuthiwa umbulali lo wafika ephethe izimpahla zikaMufu kodwa ke ubebengathande ukudalula iqiniso. Ukhulumela amaphoyisa kaZulu-Natal uLieutenant Colonel Thembeka Mpela uqinisekisile ukuthi isigameko esifana nalesi ngempela asenzekile. Uthe amaphoyisa athola isidumbu sowesilisa olenganiselwa eminyakeni engu32 ubudala. Amaphoyisa ke asithola entathakusa ehlathini eliseduze sona lesidumbu. Kanti ke uphenyo lusaqhubeka ngakho konke okholele ekufeni kwalo owesilisa kuchaza okhulumela amaphoyisa. Bafethu ke lezi indaba ezebhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.